Sihlelwe ngoba si-understanda, siyayazi CV yakhe, sase siyamqhasha. Ngimile ngisemnyama, ngiyangqongqoza, ozizwi lami. Hayi bazalwane, akafohli kodwa ozwa izwi lami. And ke uma ethi ngimile ngiyangqongqoza, he is simply saying I'm submitting my CV. I-CV siphila nayo nasemafonini siyiphethe. Zonke iy'ndaba oyifundayo zeBhayibheli ziyi-CV, sixoxela ngoNkulunkulu, izinto uNkulunkulu azenza, the things that he conquered, everything that God done, has done. Nabantu kade bemela kade bekutshela i-CV kaNkulunkulu. Sekuwukuthi uyamqhasha na? Wathi umhlabelelo nawe ungamthatha umenzo wakho ebese kubiyela. Sisuke kancane ku-favor. But sibe yilabo bantu abakwazi ukuclaim into zabo. Ah, Jesus Christ. Yabona indodana bayathi uma ngisuka ithi ngiyakusuka ngiye kubaba. Uma ngifika kubaba bese ngithi baba ngonile. Ayithi ngizoqala ngiyongena ngomfowethu ngithi mfowethu ngicela ungikhulumele kubaba. Ngoba phela uma sonene la sifuna umuntu wesithathu. Lo ozophinda futhi athi balungiswe yini laba. But indodana ithi uma ngisuka la mina ngiya kubaba, and uma ngifika kubaba ngiyoyilahla kubaba because uyamazi ubaba wakhe, and nobaba wakhe uyamazi, so there's a certain relationship. What is your encounter with God? What is it that qualifies you to call him Father or my Father? Nabantwana abayi-3, abantwana ababoyi-3, nalo munye make ngibiza ukuthi ubaba wami, nalo munye athi ubaba wami, kodwa bona bathathu. Ngisho noma ngabahleli beyi-3, uthi ngizomtshela ubaba wami, etshela omunye umntanami. Because of ubudlelwane enginabo nomntanami. And when they think of me la bekhona, they're not thinking as ubaba wethu sonke, but bangicabanga, omunye ungicabanga ngimhakha ubaba wami, omunye ungicabanga ngimsmayela ngimtshela how much I ubaba wami. Yabona ziningi indlela esicabanga, asikwazi ukumcabanga uNkulunkulu njengoNkulunkulu ka-Abraham in the now. Sidinga abazocabanga uNkulunkulu njengobaba wabo, sikhulume ngaye sithi simbonile uNkulunkulu kaNkosi emsiza, uNkosi emvusa esibhedlela, uNkulunkulu kaNkosi. Sokhuluma nikuze kube nini sikhuluma ngoNkulunkulu kaDaniel wasephambili wengonyama? Ukhishwe yini? Uzalweni ngawe? Haleluya. Haleluya. Amen. Siyayibonga lenkonzo lenhle kangaka. Bazalwane, sengiqedile. Siyayibonga lenkonzo enhle kangaka. Siyabadinga abantu abazomazi uNkulunkulu ubaba wabo. Abantu abazi uNkulunkulu ubaba wabo, they are very influential. Abafike endaweni ku-influence bona, kodwa bona bafike endaweni babe influential. Abantu abazi uNkulunkulu yila abantu abathi izinto zingakenzeki badeclare bathi kuzokwenzeka. No, I feel like declaring, can I? Nge-21 zakule nyanga esikuyo e-UK kuma-awards banginominathile ngale very same book ekumele niyithenge namhlanje. I'm declaring that award ngizothi se-South Africa bazoyimemezela ukuthi uyithathile. Woo! Jesus! You see, Mama Thula, abantu bacabanga ukuthi uma ume la ukhuluma ukuthi you are a millionaire, they think you boasting. But truth of the matter is, in reality to be millionaire. And we can prove that. Yes. And the greatest thing, noma uyakhomba noma ngabe ukhomba to you are a millionaire. And ukusebenza kwakho kukubeke lapho kuleso sigaba. Ah, Asikho isidingo yes. sokuthi usaba umuntu. Today I'm an international award winner. You say we are boaster, wenzani wenzani, but I just want to tell you, I'm not boasting. It's what they said I am because of what I wrote. Hey, In yes. Washington DC, they said award, international award winning book. Manje nge-21 bazalwane, I'm declaring phambi kwe-TV, Dumisa yonke ikhona la. I'm declaring right now ngenxa kababa, ngenxa ye-encounter enginayo naye, ngenxa Hey. yokuthemba ubaba. Hey, yes. Ay. Hey. Uyabona uNkulunkulu lo engimkhonzayo ubaba wami. Uma ezofuna ukungifaka ke ohlazweni. Cha, ngeke yena. Sowusizile wangibeka la. Sengishilo and ngangayithola ningathi uMthiya yikho lento yakhe. Nithi uNkulunkulu kaMthiya akasebenzi. Hey. Hey. But trust me, nalona ongekho nami kuma-socials ami abuze lapha uzothola ukuthi nge-21 ngempela kwa-announce ukuthi award winner, Thoughts of the Crew. That's how much I trust him and I believe. How I wish you can apply that faith enemiphumela ekugcineni. Bazalwane, sishumayela ivangeli kakhulu ngomuntu esingana CV yakhe. Once you know the things that he's capable of doing, you never doubt this guy. Ngishulela ngeke uzohamba uyobiza inyanga kuthiwa uma ngakho uyagula, because you know the capabilities akhe and you know ukuthi waqala wabiza ezinye izinto ekhona sobulala amandla akhe nala amandla akhe uvela niyele bathi ngisazibona kanjani ngoba sesixuthiwe sihlala Ah, kuye Jesu. Ngoba sine-CV, ngisho CV noma sengibona ukuthi khona umuntu wobumnyama ofuna ukuzomsiza esimeni obhekene naso, ngiyasi-rejecta. I don't know, reject abantu abayigada befuna ukungi-assista, abantu engibazi ukuthi abekho kulo muntu senguwo, bathi, "Hayi mfethu, yabona njabe kunje, njabe nihamba nje singasponsora." Ngithi, "I'll come back to you." I never went back to them, but I came back with it. Ah, Jesu. The power of Jesus, amandla akhe. Come on. Nkosi yomusa ubusise. Nkosi yomusa ubusise. Singacela ke incwadi khona bazalwane, 210. Athi ezwile kuthiwe ama-10 rand birthday. Bonke ke abashumayeli lavela ke kuzohamba engayitholanga. Ngene bazoyibhadala. Bashumayelile. Kusho ukuthi izobhadalelwa. Nami ke ngiyabona sengiyathengisa. Ikhona incwadi bazalwane, zine incwadi eziyi-10, socela ziphele sibaningi incwadi eziyi-10 and then sithole namanye ama-order. Siyavumelana bazalwane? Abavumani nami cela baphakamisa izandla bathi ngiyasaba. Ngiyabona. Thank you.